Mfowethu sondela awuyibambe kena inhlaba ndoda nansi inhlaba phekwayo awukhokele kuyona Max mfowethu ngila kuwena ndoda ngizokucela ngani kamama ekseni nje kuyisonto ngiyacela mfowethu ukuthi ngicela bethu uphume endabeni zasendlunkulu nezithinta mfowethu imlotha yasendlunkulu nezingadingidwa abantu basendlunkulu if abantu basendlunkulu were brave enough or of the opposition party within indlunkulu if they were brave enough ngabo yedwa wabo uyena okhuluma ngalezi ndaba lezi deep kangaka Max angali mfethu ungakhuluma mfethu ngezinto ofuna ukukhuluma ngazo but once into gets too deep phuma kuyona once mfethu angimind ungakhuluma ngezinto where everyone could see them phawula ngazo but once indaba zathinta izibeletho nokusaleka awusangeneke Max lapho ke wena once kwakho nezibeletho nje nokusaleka awusangene lapho njengomfana wakamakhanya yedelela weyise wethuka abantu ngendlela othanda ngayo kodwa ungangeni emlotheni yabo ngiyacela Max mfethu umdala mfethu uwena ecidineni othatha inqomo impilo yakho mina ngisho lokhu nje okulaka ukuthi ngicela mfethu uphume ngani kamama entweni ezideep zasendlunkulu singaphawula ngazo nami ngake ngaphawula ngakho but phawula mfethu ngento mfethu wonke umuntu could see ngicela Max mfethu okwasendlunkulu awukushiya mfethu endlunkulu qhubeke mfethu nomntalapho ebese Max uyela lamazwi wakho ovamise ukwasho uthi awunandaba awusabi umuntu lonto leyo Max mfethu is very dangerous ndoda le uthi awunandaba awusabi umuntu you are being selfish Max ndoda einganeni zakho nakumuntu othandana naye nakumndeni wakhe imbala you are being selfish ngothanda that they've invested kuwena ebese uthola awunandaba awusabi umuntu Max mfethu ibhamu seyiphatha kodwa isibhamu kuwina mfethu oseduze eqala itrigger towards wena ngaso ndoda angithandi ibhamu zisenza abantu engathi manje singamabhokolo asiwona mfethu wathi omunye umuntu la TikTok uzwa ukuthi ku echaza lapha ndoda and nas sikhona ngesiphethe isibhamu but once nje ngisho kuthiwa mfethu ukhonjwa ngaso inkosi yabashana into ephephiwelayo mfethu kodwa mfethu once yakudosa qala ifika kunawe ngofika nini mina ndoda la enqolweni ngofika nini isingishaqaka nawe ndoda ake sibe mfethu nana nezitha mfethu la singahambe mfethu siyimbele izitha ezingenasidingo lo baba vele wadawa kakhulu baba owayezama ukunqanda wadawa vele futhi wonke umhlaba uyabonda baba wadawa kodwa ke awungabuyisa wena ushaya i-comeback ngokudakwa kwakhe ucorrecte wrong ngorong awuhoxa mfethu uphume kancane mfethu endabeni zasendlunkulu ungaphiki naloya baba lo wakudawelayo I hope mfethu ke uya understand yonke mfethu into engishoyo